What's up, YouTube? This is your boy Spotted Kebloto. Umfana, ukuza, ipi. Yapea kutala na penga. Imani kiso. So na vile mpete. Iho salabi. Iho shangi intro ya. Kamba YouTube Caesar Mr. Parapansi. Unashisa makeko paranes. Analaba bangfuna. Oh, Jeffrey, what kind of two guys? Full of bad. Nadala ke kumuntu ofunana ukhulume. Oh, yasingena nje. Nadala bafisi. Awuyadlala ngafithi yamthola, yasiyadlala ake kumfunayo so ngiyathatha personal. And it's again guys spice if uzo Chester. Ubukele DJ. Asayibukeli. Yamthola. Ile ukuthi vele itsishubi vele. Itsishubi. Wamele kushube vele. Ufuna ukwazi vele lesa Alex. Manje Bram. Yamthola. Ngoba sise uze ukahle kahle nawe yazi ukuthi kwenzakalani la kusifuna ukwazi. Ngiyazi Brian. Yeah. Question lezokubuzela nesiphendulana straight maxa. Yeah. Asijika jika. Manje indaba yakho nolakho bekwenzakala Onakho. ya lomntwana se-16. Lomntwana la impintshwa. Ya impintshwa. Omkhulu ake ungalo njani Umngani like njengamnawo ka. uko wathi yamcabula noma wathi Akazofuna photo. umngani yamncane le manje le mntwana ifathi ukunikeza i-chance ukuthi nangamphila Depend ukuthi ngizela kanjani. Like yabona no ifathi ngikunika chance ngeke ngifile mina. Ngoba media. nemedia Media ngincane. bantu ucela enganywa kanje wasitanga endlini yakhe ku Facebook Ngifuna ukumtshontsha. angeke bamtshontshe efiyamthemba imeli yakho mkhiphe Brian Ngeke ngimkhiphe ngiyamthemba but ngeke ngimkhiphe media. Kwazi mina naye ukusatsho. oh yamncane strong La. manje kuwe nalesi sase-18 abathi Jorisho campaign Ngakhambana nex. Umtsholo nyana uma 2 days. ule ukuthi siyajola siyahlukana La. Ngakhona ngeke ngithi sijolile bese. Kusitshontsana. Ngeke ngithi sijolile. Akangenzini. ungakangenzeli Pro. yakashisa Angisho ukuthi akashisi. oh yapronta pro manje lesi bathi ubani lesi sase-station 7 bathi ubani mfana lo wetaki bathi ubani Stovuyo nobani bani campaign Ungenapho sinovuyo like ngifuna ukwazi ukwenzakaleni akwenzakalanga nex. abantu kaze nathi Stilile nyana hlangane kanjani like sitshele mfethu via Facebook obvious. yeah Sorry ngisatsho. Tonyana nakhona ngeke ngithi lokuyinto serious. obungashanga man Abe ngishayile fa mina ngithola amahaya ngoba ngabe ngishayile ngithola manje ukuthi wena ngathini ngizothini ngathi we angazi ngizothini feel like mayisaqala wemnandi but then unganuke wangiyeka ngazi indaba zami ngithola mina ngathola enye out. Oje yelo phone yena njengoba bedlelana wena no macha edlelana kuyelo phone khambe Ngopuyelo phone. uyas terelwa this easy killer Loya. Ala Miriam yakudala ka. Bengizela abantu wena neindawo bo like beningadlelani ke bengizela abantu. wena lo Jovi orufuna ngimbize ngegama lakhe straight wena not the real less Besingadlela. or less haraj Ngithi bengimdlela ngoba angihlabanga le ncusi. or like mara bomtshontsho alukafila na bomtshontsho Ababona ngibisi no Juvi. angipulisi naye siyabuza yisifuna ukwazi obvious Bengimtshontsha lana ra.
Obviously ngekabhasi yini basadile. Abasadili. Abasadile ukuthi. Ya ngicabanga kanjalo. Ngeke ngithi abasadili phela ngizazi indaba zabantu. Athi febusuku bela abantu bahlala enkaseliwa bese febusuku bayachulana la. Ngizazi indaba zabantu. Manje wena ke bomncane lapho kanile khona le. Hayi kuhlele imini yami yona. Mara yena bomncane. Ya. Hayi kuhlele ibhini. Ngoba ngizukhala ukuthi lapho bekacabuza ngenye indlela. Hey, like inzima into yakhe yekhisi. Ukathola icheri ntanami ethi makunqabuza uvela ubhonyela. Bayithola. Macala yadlala. Changele elinye itetelo mntwana lo yangidakiwe Brian. Ngicala ngabona uJohn sekamini. Sengimfuna la. Tshela on ngecabuza kuphela. Kuphela. Hayi lo mntwana lo unamasiko. Kublala. Blood. Ngimkaya imendlela unamasiko. Zwile wena bathi bani Nkatho. Kaya imendlela iBrian mithi hey yashisa. Siyashisa. Keep that in mind. Ngithola. Bike ngqondo. Manje Brian nami friends ukubuza. Ngiyazi uthina mina le. Mara friends ukubuza. Ya manje Brian wena ufuna ukungibuzana ngithuna wena. Kahle kahle siyabuzana ngithi. Mina okay ngibuze. Angina. Brian. Awuvale ibhala. Manje kuwe no Precious bekuvaya. Precious. Akumedia. Lo trendayo. Akumedia. Bekwenzakala. Next. Next. Eprime ngitshela ivara nto mina ngitshela amaqiniso. Lapho ngitshela ivara Zikhuluma wena ngitshela iqiniso. Next ngiyakutshela musa. Abuza. No grand. Satisfied. Ngisazobuza ngisafisa. Ufuna ukubuza la mntwana? Ya. Bafethu mina la mntwana senze next. Bafethu ngayithatheni ikhanda asenze next. Ilokuthi bekuyindaba yawanti. Wanti Ngithola. kanjani? Kahle siza manje. kanjani? Wanti ngithola bafethu. Kanjani? Okay siza. Wanti Next question. kanjani? Mamela mina ngithi next question ke. Eh. Kanti ongifaka ibhanana emlomo. Ngizothi wanti mina ngina 3 days ngibona labantwana labayara. Bibaploma obviously bibaploma la. Besenza yazi nabe ngihlala ngaphandle bengisidistance. Nokubakhapha bengingafuni ukubakhapha benginamahloni ngakhona. Unamahloni natural or unamahloni ngabo ntwana mteja acabanga sekhambe estradini imphethe bacala zothini bedi yami futhi ntwana yazi ungoshela umshado yaxolisa mfethu. Awunazoxolisa yini awuthanda. Thikiyeke. Okay, thikubuze question macala le ngifuna ukuphendule le. Ngiyangithola ukuphendule, phendule. Asififi next sifuna ukwazi la. Ngikethe. Manje njengoba ufihla ichair yakhe emakhamereni. Shuthi anomuntu angakubuza ngayo uzoyifihla. Angifihli ichair yami Brian. Hayi ukuthi ngiyafihla nani. Ukuthi so ubani esona? Esona ichair yami. Damthanda esona. Blind. Blind. Awutshela ikamera yathi yamncane esona. Wakwamele ngitshele ikamera. For in case if bahlangana la endleleni bacanga ukuthi meli kasiza. What if bayakudlela? Ngidlela ubani? Angazi. Angabi nayo ichair konhlezi nginayo. Ntwana ne. Yabona. Macala. Ngisigaya ama-blind angisho ukuthi blind nani ngithola blind. Mara for mina no currently mangibhekile ayikho ukuthi ezobamba la. Esithemba lesi sakho. Sithemba lesi sakho. Ndayi ukuthi ngiyasifihla nani ukuthi ngithola angifuni. Yazi ntwana nami relationship ecavu abantu abaningi yaphela no 2 minutes. Yazi nawe macala kudala shoota nabo labantwana aphela ama relationship. After nje uku-upload yaphela sozwa amahimimo awuwela bayadlela ngithola angifuni izinto ezinjalo Brian ngikushisa. Sure and angimfihli Chirame lekawun yekela ukubiza igama leChirame la kula makhamera ngine Chirame ngeke indawo kula masimba lawo ngithola yenzi la masimba lawo sisijaphu Chirame. So mawuthi tshela kathi jabu uchaza ukuthi
abe teacher ukangizwa ngibiza igama lesho Ngiyabuza. sijapha mina sijapha obvious asimbizo wakho yini ya ngeke umbize abamazi noma ungambizi abamazi angifuni ukumbiza ka wafuna ukumbiza ya ka ngeke phela mina ngifana nawe buza awufani nami Brian yo mina ngihambi Brian ngifaka amaphiki yonke indawo iplamini izanda bo alebe ngingayazi leyo asiphume la uzala kukhumana asiphumelane asithelane ntwana mina ngiyasincane ntwana ngisho ukuthi awusithanda so ungayijundile ngizongihambisa ngahle Fresh ukubuza Brian sengicatshiwe Fresh ukubuza angibuzi ngothusi yasheshe bafethu this is your boy because sekufike mina ke manje umfana womdansi ungadideki wabheka na bhenga hey guys ngishayiwe mara sizongicocela children ngakhohlwa lapho like comment and subscribe bafethu sifuna ukwazi sase Alex ngakhohlwa ukushare yabona ngi-founder ni-hoster nami ngi-hoster ezingazi nani vele children so siyabuzana la enhlekenhleke children because hey ziningi nala esijideni abantu abawadla amajokoro ungangifaki la ungangifaki ngizotapisa ngemedia yami ungangifaki mina sheba angifihli ne mina ngifihli ngilande esikolweni futhi mina mara ngangishaya so wena yabona wena ngizocala ngalo lo uye lo ukhetha iswadwana lo khumuthi lo aba precious bakhuluma ngayo lo yachamisana lo ne so wena Brian wena bawenza nekho Klok baby medium ngiyamphika ngithola ya klok baby medium fere bestila mina le mntana ne bengimncanya blind thela mina nathi ngostile singaba stile 1 year stile how many years ma 4 to 5 yeah nya 4 to 5 ngile la ngakakhe angazi phela lo mntana ngidile mara isikhathi eside 2021 sahlukana 2022 last year ashjola 2023 angithola ashjola abongazongitshela mama mbuze nawe uzokutshela ashjola ashjola okay uthi just something lo mntana lo bekadila nogazi lo wase 17 ngithi last year ngidile naye kanjani adila nale okay fair last year angithola na last 2023 ngithola ashjola into ukuthi uyazi ashjola ile content beshaya content ufikisana ukuthi manje anya 4 to 5 ngidile naye ngakakhe angazi phela lo mntana ngidile mara isikhathi eside 2021 sahlukana 2022 last year angithola ashjola 2023 angithola ashjola abongazongitshela mama mbuze nawe uzokutshela ashjola ashjola okay uthi just something lo mntana lo bekadila nogazi lo wase 17 ngithi last year ngidile naye kanjani adila nale okay fair last year angithola na last 2023 ngithola ashjola into ukuthi uyazi ashjola ile content beshaya content ufikisana ukuthi manibonana nasinekhaya ya sinekhaya besingasinekhaya benenza next phela mina bengitshela esikolweni utshelwa bani hawu botshelwa bani esikoleni uzotshelwa ubani uyi umnikazi wendawo uyihloko kutshelile hawu uhloko usathina masibonane besisinekhaya kushuthi sisinekhaya angazi awazi kanjani angazi mara ngiyazi yini ongayazi ukuthi besisinekhaya hawu that's me mina ngimsinekhe masajola kuphela so ngabuyela la ngiyangibiyele ntwana angifuni like athi uyakunika ngeke why angifuni siphi reason sifuna ukwazi we wanna know why ngasafuni ngoba ngisafuni ireason yami le bengeke ningiforce asikuforce ya bengeke ngitshelile ke okay fair wena boy ungcolile wena mara mina ngingcola nje wena wena uweso khuluma
ngikubuze i-question ngicela ukuphendule straight. Re. Wena nge-16 zika December 2023 boyenzani erumini esitwetla Nginoba noDodo? nododo. Yeah. Obviously. Ilokuthi yazi. Yeah, fili senkwarine nje. Yeah. Fili naye pipe secuva. Echa sikulidi emtshela eJu asivale. Emtshela eJu asivale. Siyaphi hayi. Asamba sijike ngala ngidlula la kumitha ngithatha isikhiye. Obviously. Uyabona nawe la esitwetle ngeke uyishaye estrada ngithi asishaya ngama2. Echa. Solo ku2. So nifaka umhlala abantu emathuleni ngo2. Ngeke choice ntwana. Yabo ifike ngami benyomseksela khona la emathuneni. Oh, so So sexy. sexy. Ayemseksa. Yabona khambeni nesithe sifika la esitwetla ne afike saplonga nomntwana. Hayi ngithi ngilalisa ikhanda macala umntwana ugcikezile. Hey uphumile macala. Unabanga sitshela ivara usexile la mntwana yeka nhlale nithi erumini ningasexana. La mntwana la ngithema ngicala ngithi ngivala amehlo wena. Mangivuka kwe isikhebe sikimi ne. Mangivuka umntwana akasekho ka. Cabanga uvula ibhatha. Likhiwe. Ahambanga nepoka mara. So lo mntwana utshela ukuthi uplan house breaking. Wena ngasiyamasipina ngimele ngimlanda. Uvule ibhatla likhiwe. Ekaw. So amsexa. Ring ivara. Ngimseksa. Amsexa. Ashathi yena. Hayi. Uwenza nasha. Khambini. Damn nasha ngifana mayi. Hayi, it's complicated. Singwan khambeni vele ngalo yami. Awumprasha. Awumprasha. Angimprasha. Angimprasha. Ayimprasha ka like serious yazi. Angalanga ka ubani ukuphikisayo. Ngibona ukaza ngibheka ngelinye loop manje bheka hey. Awumprasha mashanti. Wena uMasiko wena. Masiko. Hey, now uMasiko yena. Masiko mo. Masiko la sispen. Wakabo chuvi. Mina le mntana besitila. After Angimsexa. Wena. Noma. Ekaw. Uwalani? Ini Uwalani? macala. Mame, macala. Ngizile rabo. Gini, ayirumini, gini straight endlini, gini. Macala. Akuthola nobani? Nomasiko fisi. Nenzani? Splome. Bawukhiye. Mamela bawukhiye yonke iminyaka. Izikeep. Awusikhipe. Bawukhiye yonke iminyaka. Eboye macala. Mangifika la. Okazi ukhiye yonke iminyaka. Ngicale ngakhokota kulo wangada, wabo lo wangasirumini. Ngithola. Yabo lo wangasirumini. Ngakhokota ku. Ngithola. Primary vula. Ngaya kulo waphambili. Anginokhoya vula. Ngithola. Andumntwana uyabona ukuthi laba babuye empedeni la. Yabona ne prime night time mfethu v. Nawe uyambona umuntu mfethu obuye empedeni. Amarabonakala. Ngiyambona ukuthi okay, lo muntu ubuye empedeni. Uphuma ngashanga neskipa, ungizela ngemikhaba ugazi. Cabanga. Babufuna, nangijika ufuna. Angimsexa. Ufuna. Lento Ngithi macala mina ngifuna ukubheka. Hayi baba vanga sasebhizi ngithola. Hayi ngitafile ngivanga. Angimsexa. Bowenza. Next besibonda. Benponda. Yeah. Manje manponda nakhumula. Obvious sibonda lekhead. Angimsexa lapha masiko. Yeah, nawe wena. Wena siza. Wena amabhazing wenza lesitwetla. Abantu bonesibindi ovuma ukudlelwe bhazing emaplankeni. Ando sexa abantu emabhazini esitwetla. Ka senza ngafoko. Ayikho leyo. Yabona? Ayikho phela sizwile thina basitshelile indaba lomuntu lo bonayo lapha erumini. Uzwe ngoba. Bova nobani? Bova nobani? Bemfana nobani? Yeah. Benoju. Cha kuyo sitshelile ke. Athi Sifuna ukwazi. Ufuna ukwazi athi okay mina ngisikhiphe ngoba nawe uyasikhiphe sami. Yazikhiphe macala. izikhipho wazini. Ngiyacaba bathi bangitshelile ngithi. Bongekho Fele rumini. bangitshelile Bongekho rumini. ungitshelile ngithi. Bongekho man. Bangitshelile abangitshela ngestory. Wazi kanjani ukuthi besenzani ungekho wena? Ungitshelile umuntu lo bekakhona istory manje. Athi besenzani? Athi wena shishoya umntana abantu ebhazini. Benzini.
Yeah. Ya lelo mbethe ibase emaplakeni. Ya marunga zenza ingcono ngami nawe. Kube. Ngithola prime. Uanele nichiramyanu. Phela ngithi. Ya kuphela. Thank you. Iyo body counting now. Wena wakathi Laba abanye abashisi. Angisho ukuthi abashisi. Yeah, akaze phela- ngaheva na. eh. Phela hayi ukuthi mangena nentombazane eroomini siyaheva ka. asiyekile wena wakathi. Phela kumele ihambe ngeline. Ya awakathi. Mina yami ithi 1. La lezo sinya ngizibali expirile leso sitane. Mina Okay. ibody count yami ithi Okay, 1. sicela wahlanganise ke, uhlanganise amathengane. 10 stock sweet. Or ama chepisa 2. Hlanganisa nalaba expire. 1. Ngifuna ukwazi angisho ukuthi Okay, if ngathi ngibala laba ayi2 ke. If ngibala laba abakre. asimaranina mara. 2. Ngifuna ukwazi bonke. Lo mntwana lo lo mntwana lo Ngikela Wena yakithenga ikho. Mina ngisembalela. Thenga ikho. Mina ngizosho ukuthi mina yami. Ithe kodwa the alpani Thenga namachada. ikho namathakho. Material. Phela mina ibody count yami ngizintshela imali. Ngisho ku mara ku 15 idlulile. 50. Yeah. You bitch. Mara ngikho proud. Yeah, izinto zakudala nonyajona. Yeah. John. Yeah. Noma like yabona kungekho grand no for me mara ngiyajona. And then ngicela ukuphuma kuma 1 year visa. So yeah. Yo baby don't angilahle. Wena. Yazi le 1 year 5 months yethu le iningi kabi. Wena ibody count yakho. Ibody count yami 2. And when police show yami yazi ngiyamkhini. Siyakhini. Nisho ama body count. Akusite it's not that khona I took 25 ke. Yami ithi boma 5. I am intana maybe kitchima boma. Singicale ngibacabanga abantu engibadlile ngithatha. So Yami ithi 5. Bring 4. 4. Yeah, 4. 4. Yeah, Four. asifani nawe phela sithengisa ipipi. Hayi sesayifala bafethu. Sesayivala bafethu ngiyazile ukuthi it's a sure. Ngakhohlwa please share, comment, subscribe. Yeah. Ngithola. Sizongicocela ku episode yokuthi bangishayeleni, ha. Hey, ushayiwe yena. Hey. Ushayiwe. Takho. Shoda lo. Yalandela yabona njani? Bomshaya naye. Bashaya labafana. Asho sonke sisokoze. Shuri.